Kisothandweni moyo ngcwele. Hallelujah. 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 Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. Yiko. Hallelujah. Solomon, hallelujah. Amen. The Queen of Sheba, amen. Uvakazela uSolomon, uzwile ngokukhulu kaSolomon. Uzwile ngendlela ajaja ngayo uSolomon. Amen. Hallelujah. Uzwile wasizwa lezindaba ekude. What I'm going there, I want to see by myself. Amen. Hallelujah. Ufuna ukuyibona lento engizwayo ukuthi ngempela yiyo na. Uthi makefika uyasho, uthi lokho engingizwile. Hallelujah. That is who you are, Baba. Hallelujah. Amen. Hey, let's say izolo nami bekise Alex. Kahle ngiphume ngithi kade kune unveil. Abazalwane sesiyaba nabo unveil sesikade sihamba. Bese kuyi unveil kwiside yoma. Ngapha ulokhuzana uya brother wami ulokhuzana umfana wakhe my nephew bekuze abantu bezobika isisu nami ke ngudabsi ke khona lapho bazobika isisu ukuthi undodana wethu seke moshe umntana wakhe. Hallelujah. Manje nodabsi ke nafika bekhona uyamazi yazi umntana uthi kubaba uthi nanikwenzela kuphila ngoba la kune one room number 1 room uthi wami labanyana nanikwenzela phi manje senifika senizobika isisu ukuthi umthukule. Hallelujah. Manje mzansi kwenza ukuthi sibone ukuthi thina siphakamise mawulokhuza mawuswima futhi ukuthi uphakamise ikhanda kwenzela ba ungazusinka. Iyasibonisa ukuthi umusa wenza ukuthi sizibone ukuthi akukho okusingcolisayo. Amen. Akukho okungcolisayo mina ngiyayela lokho akukho okungcolisayo. Amen. Futhi akukho okunthelelayo. Amen. Hallelujah. Amen. Siyabonga uNkulunkulu. Esikhathini samanje sizawucela uSenti Mangumbele isitwe bambhale ngakhona mama ungathembise kahle usisuke sizawucela uNkulunkulu umama aphakame azosilokhuzela azosenzela ama-offering. Hallelujah. Amen. Uthando lukaJesu lungaka oyena owasenza sakwazi ukuzohlangana kule ndawo ayikho nento enangazoyenza eDeep Sloot uba singancedwanga ukuhlanganiswa uthando lukaThixo. Amen. Umoya oyingcwele elithi izwi lenkosi uzohlala nathi kuze kwaphakade. Amen. Amen. Ndibulisa yena ke umnikazi wethu. Sithanda somphefumulo wethu qala egameni lenkosi uYesu. Amen. Bulisa umkhonzi kaThixo umpostoli lo wathi basegqina ukuthetha naye uJesu ngemini yeCovid, ngensuku zeCovid, wathi segqina ukuthetha naye wasethi hamba ke umpostoli baphefumule. Laphezu kwakhe. Amen.
bathi baphefumula phezu kwabafundisi bethu, abafundisi bethu baphefumula kuthi. Amen. Nathi siphefumule ebantwaneni bethu. Jesus. Abantwana bethu bazophefumula ebantwaneni babo, nabantwana babo kudoma kwesesixhenxe sizukulwane. Amen. Siyababingelela ke nefamily yakhe nabo bonke ababizwa ngegama lakhe egameni lenkosi uJesu. Amen. Bingelela inceke yenkosi, the angel of the house. Amen. Ubaba uShangase nomama engekho phakathi kwethu, nabantwana babo bengekho, nabo bonke abantu abaphansi kwegama lakhe sababingelela Amen. egameni lenkosi Yesu. Amen. Sibingelela ifamily yakwamqongozi. Hallelujah. Ngokuthatha ukufundisa umqongozi phakathi kwethu. Amen. Nefamily yakhe umama engekho nabantwana. Amen. Siyabingelela, siyamkela phakathi kwethu. Amen. Siyabonga uNkulunkulu. Amen. Sibingelela leadership yalapha ekhaya. Qalela ku-lady kuyoma ku-additional member. Sibingelela abazalwane bonke egameni lenkosi Yesu. Amen.